fasi wesekaqi awololo awai wema awai wema obe fasi wesekaqi awololo mina into mizangishlaze kepha into mizangishlaze sibhala phansi ngozwane siyaplasha awololo mina into mizangishlaze kepha into mizangishlaze sibhala phansi ngozwane siyaplasha awololo sibhala phansi ngozwane awololo kepha uyinkonzi we-number 1 wena uyinkonzi we-number 1 kubalola kweliyasebenza awololo awawai wema awawai wema obe fasi wesekaqi awololo siyaplasha yakhala inyalezo levulibiko bhekwenda benkumizerusa ubushathelwa uye njani umuzamagola zambethu ukuphethe iqale mnini intaka esibhebheni fisha amazeni intizonyoni dlalisa induka ibambe zangezo zibiliswa amagoza bethi dlalisa mfana lo mbona kujarana iqhume ngakhalenyemen kodwa zijike ziqhume zikhalenyemen khona kunjani ukhiyana yenjalo uvela bedlana uzolo bembekile frathela bemlandele madlayishini enhlahla intombi wasale gadi tithi ngishishimane mina into ezinazo uyapholile shonani mancebeni matiyatsi eqoka icebezana hayi bafana bami isenenkinga okay alright hayi angeke sikhulume kakhulu ngithi ukhona usamthala useduze kwami uyacofacofa into zakhe impushane lena mangangamqaqa ngadoda ebekhona njani siyabonga fana kafakuthi umthatha kude le mutha ngimposa khona moto eplasini uyena impela ebekhona naye njalo moto umthe waqhumisa hey mthe waqhumisa lesa manje uthindola kusho mina yimi sho itela kufa ithayi kuqobo lwayo akekho ozophika mfana kusho mina awu madoda ngixoxelela sindaba mnganami nginavala nginankinga mfana angisabi lutho nje mnganami ngiyadlala nje nawe uyazwela nje ngiyadlala ngidlala into zami ngezinto engithanda ngesikhathi engithanda ngaso madoda inkinga isifast imisa abafazi wanina maqede hlaka imkinga ngaphandle bathi bayasithatha bayazama usimprinta yalokho imlomo mnganami kodwa ke vele mnganami ngixoxelela izindaba nje mnganami vele umfundisi akavunywa kalula kwela kuwo okay hayi ngesakhuluma kakhulu ngeke sikhulume siyafana thula wena siyaplasha siyaplasha